I-South African Liquor Traders Association isiwuchithile umthethosivivinyo ohlongozwa i-Economic Freedom Fighters i-Liquor Amendment Bill. Ixwayisa ngokuthi ungasudala ukulahleka kwemisebenzi kanti umthethosivivinyo uzokwethula imithetho eqinile yokuhweba okuhlanganisa amahora okusebenza ancishisiwe kanye nezimfuneko eziqinile zokuthobela izitolo. I-SALTA ithi lezi zinguquko zibeke engcupheni impilo yabahwebi, abasebenzi kanye namabhizinisi amaningi ancike emkhakheni wotshwala nakubisekela ukuhwebelana ngendlela efanele. Usoseshini unxusa uhulumeni ukuthi amise umthethosivivinyo futhi abambe ukubonisana okufanele nabo bonke ababambe iqhaza ngaphambi kokuqhubeka nalo mthetho. Isosiyeshini yabadayisi botshwala okuyi-South African Liquor Traders Association okuyi-SALTA ngamafuphi ithi umthetho obekwe phambi kwephalamende we-Liquor Amendment Bill ofuna ukuqeda kokukhangiswa kotshwala awamukeleki. Le association ithi lesi sinqumo sizoqeda imisebenzi yabantu abaningi. I-industry yotshwala uma ngabe kuzothiwa mayinga-advertise ngale ndlela abasho ngakhona kuzoba nama-job losses amaningi, abantu bazolahlekelwa imisebenzi. Angazi noma bayibheka leyo nto ukuthi kulomkhakha wezotshwala ngathi nje the last financial year 2024-2025 imali engene esikhwameni saka treasury esivela kumkhakha wezotshwala it's exactly 46 billion rand eyangena ngonyaka nje wa last financial year. So you can imagine if kuzothiwa iyakhathwa manje abasiphethe beyinhlangano ezithile belwa naleyo nto bazolahlekisa abantwana abanjengawe nje Mamvelasi abasangena izikole abadinga imisebenzi. Shabalala uqhube ngokuthi kuzomela ixoxiswane nabathintekayo ukuzwa uvo lwabo kulolu daba. When it was started i-GLT we had about 9 associations and mina being a member ye-SALTA khona bonitha khona bobani abanye ngeke ngibabize ngamagama who are represented in the GLTA in that platform. So i-consultation needs to be done. Kube khona ama-road shows whereby people must be consulted, because I also happen to be the chairperson ye-NLCA. NLCA is National Liquor Consumer Association, whereby we represent ama-consumers, abantu abaphuza utshwala. Lo mthetho uthulwe ephalamende ilungu leqembu lezepolitiki EFF uVeronica Mente notheke izikhangiso zotshwala ziqhuqhuzela ukugxila kwamponjwana okubulala izwe. Ezindabeni zeSoweto TV, nginokulunga Mthembu ngiseNazareth.